Wey'nsizwa, ngifuna ke sikhulume ngalokhu. Uma uyindoda and unepipi, ipipi lakho alisebenzi or ipipi lakho alivuki or belikade livuka wase usuwehlelwa nje umshophi, ipipi lakho lase liyavele layithulela. Mhlawumbe ipipi lakho liyavuka namhlanje loze liphinde livuke ngenyanga ezayo, noma unenkinga nje uyindoda yemizwa. Thana zami, ngifuna ukunitshela okubalulekile kubantu besifazane. Uma ukuthi uyalazi ukuthi ipipi lakho alikho right noma ipipi lakho alisebenzi, omunye umuntu uzayeke engabe saqonya ngisho uqonya. Cha thanda zami, into ebalulekile kumuntu wesifazane ukuthi achame nokuthi ube nemali. Asizukulokhu siyalena seningakhuluma-ke nani sisiyandayisela kunjani. Iningi lethu sikhule ubaba kuyena uvuka emsebenzini, umama uthola ukuthi uyahamba uyohlakula wenza ukuthi nibe nenhlanhla-ke nasenikhula kanye nathi siyasebenza siyafunda, yabo lento leyo. Ungiyeke ngodomoroza wentombi yakho, ungasifaki lapho. Sengikhulumela mina neningi ukuthi hayi safunda siyasebenza futhi, but imali yendoda ihlale nje ibalulekile futhi imali yendoda imnandi. Ukuhlonipheka kwendoda ukuthi indoda ikunike i-security nokuthi indoda i-provide. Hhayi sesingaba-ke kube ukuthi hayi 60-40 or siyasizana ngoba nami nginemali yami, kodwa nje i-leader yendoda kumele ukuthi ube nemali. Lalela-ke mfethu, ngicela ukuthi nje ungazizwe engathi awusayona indoda ephelele, ungazizwe engathi khona into erongi ngawe, udinga nje ukumasterisha lezi zinto engikutshela zona ukuthi iba umuntu osebenzayo noma ophantayo, bese uba umuntu okwaziyo ukumchamisa umuntu wesifazane. Ngifuna ukuphinde ngikutshele mfowethu ukuthi kunamadoda ashaya ngogalaza wamapipi, kunamadoda ashaya ngepipi engathi umlenze wesithathu, kodwa ingakwazi ukuchamisa futhi ingakwazi lelo pipi ukulisebenzisa. Wena ipipi lakho kube kuthiwa belima noma belisebenza, ngabe uyakwazi ngithi ukufenda umuntu ngalo, but unfortunately-ke ukule situation okuyona. Lalela-ke ndodo, Nkosi yami, wena wama lamadoda ebengiwasho ukuthi mfethu ngicela ufunde ukuyikhotha. Ipipi makho mawulazi linenkinga, ngicela ufunde ukuyikhotha. Ngeke lithi ipipi lakho lingasebenzi bese uthi wena uyikhothi. Wena uyinkothist, uyinkotha. You need to be umkhothi. Yezwa sithanda sami? Mawungayibamba lapho, nomkopi, ube yinkopist, umkopi. Udinga ukwazi umuntu wesifazane ukumkopa, udinga ukwazi umuntu wesifazane ukumkhotha, ngoba lezo zinto ziyasichamisa. Uyabona umunwe mawukwazi ukusebenzisa umnandi ukudlula ipipi. Ndodo uyangizwa ukuthi ngithini? Umunwe uyasichamisa. Uyacabanga umunwe omncane kanjeni? Ingakho ngeke ngithi mina ipipi elincane nepipi elikhulu, it does not matter. Kuya ngawe mnikazi ukuthi ulifaka kanjani. Yes, into enkulu iyajabulisa. Imali enkulu uyajabula uma unamamiliyoni. Ngeke ujabuliswe amasenti. Uyabona lento leyo. So nathi masibona ipipi elikhulu, of course siyajabula, silipraise, siyalithanda. But kuya ngetechnique. Nayo nje imali enkulu. Uma unemali enkulu kuya ngokuthi uyisebenzisa kanjani, ngoba ungabe I blew it bese kuphela kanjalo. Into ebalulekile i-technique. How are you using your money? Where are you investing imali? Nawe ipipi lakho ulisebenzisa kanjani? So-ke insizwa yami-ke nepipi layo engasebenzi, nepipi enenkinga. Dali, sengaqonywa wena ushade, wena ube nomfazi wakho futhi abekephi angakuchitheli kodwa unepipi engasebenzi. Uyezwa Dali? Impatho nje ibalulekile. Lalela-ke sithando. Angazi noma kufanele ngiphinde ngikwenzele ividiyo yokuyikhotha yini. Ayijahwa. Mawuyikhotha isikhathi sisuke sikhona, usuke unesikhathi sonke, uyikhothe nje kahle, awuyiciphizi, awenzi lutho. Ividiyo kodwa-ke angifuni bese iba nje nenkotho ukuthi mina ngizokushaya nje ngokuthi mawuyindoda mfethu ngicela ufake i-confidence. Usayindoda wena, usayindoda. Ukuthi ipipi alisebenzi akunankinga mfethu, usayindoda. Ukuthi ipipi alisabhalansi, usayindoda wena, and uyi-leader wena, uyisikhulu wena. Uyayibona into leyo? Ngeke ushawe into encane kanjena, into engenamsebenzi. Ipipi nje. Thina into ebalulekile ukuthi sasichamisa. Amadoda lana anemizi abenza abafazi bayo kodwa bayabachithela bayodliwa ngaphandle, kodwa amapipi awesebenza. So-ke ngizama ukukutshela ukuthi nawe ungazuyitshela ukuthi hayi ngoba ubani amapipi aba-right asi. Masterisha umkhotho, umasterisha ukuba inkopist. Asizeni-ke ekopeni. Umuntu wesifazane mangabe uzomkopa, sithando sami, uqale phela umromance. Ngeke wena ukuthi awusayazi nane romance ipipi lakho lingasebenzi. Izinto kumele wena uzazi lezi. Isineke, patience, mfethu. Wonke kodwa amadoda kumele ebe ne-patience, kumele ube ne-patience empedeni. Kanti sokwazi ukuthi sikuzwe.
mfethu uqala umuntu wakho uyamphefumulela la kancane endlebeni, umuntu wakho ugijima naye lana, uyabo lonto leyo, ibele nje slowly kahle. Uma ufika laphana ezansi umthinte uthi nje soft kancane, uma uzwe ngathi ku-dry mfethu ukhotha umunwe, uyawukhotha umunwe, usuyahamba ufika laphana kubhontshisi uthinta kancane, yabo, kancane kancane kancane. Uyamlalela yini ama-actions akho ukuthi uyakuphusha, urelaxile, uyakuyeka yini ukuthi wenze lento oyenzayo, uyabona into leyo. Uqede lapho wehle. Uma ufaka umunwe, ngihlale ngishoko, umunwe awuvele ufakwe kanje my brother, uyawufaka umunwe bese uyawugobisa, yabo. Futhi awuxhonxe laphana, uxhonxe ngathi angazi uxova ini, axova. Uyafika nje laphana uthi, yabo lento leyo, uthi umunwe ngathi uyagoba ngoba lento leyo oyidingayo ukuthi imchamise. Kufanele ukwazi futhi wena ukufaka umunwe uphinde futhi ubukhothe. Uhlala lapha phezu kwabhontshisi, ubushaya kanje ubhontshisi ngolimi, ukhotha ngolimi la ngezansi, umfakile umunwe, ulokhu umuthi, uyakhotha lapha, ulokhu umuthi, uyakhotha lapha, ulokhu umuthi. Sometimes ungaze umtshele ukuthi baby inhle inquza yakho, uyivule uyithi uthi yinhle, uyikhothe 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 uyikhothe, ukhulume naye, ukhulume ukuthi yazi amnandi baby, ngiyayithanda isesi sakho. Siyakuthanda lokho, siyakuthanda. Ziningi iy'ndlela zokuthi umuntu wakho abe happy. Asizeni-ke kule product engiyidayisayo-ke ebizwa ngomveve, esibiza ngomkhulisa pipi, ewuzifo zonke wepipi, owenza ukuthi ipipi liqine livuke, owenza ukuthi ipipi lakho like ukushawa inzululwane, u-1200. Bengifisa ukukhuluma nangamanye ama-booster kule video, kodwa ngizoconcentrate kakhulu kumveva. Sizozwana lapho. Khona-ke i-cleaning herb nje i-170, uyakha i-teaspoon noma ama-teaspoon awu-5, ufake ebhodweni, ufake inkomitshezi u-5 zamanzi, kubile, ukustrain bese uphuza ekuseni nantambama. Ekuseni ungakadli, qala ngayo nantambama, ekuseni nantambama, uze uyiqede yonke, yabo, i-treatment. Hhayi izoshiya iqolo li-right, izoklina nemithambo yepipi nezinso. Ngiyakutshela yokuklina. Sewungafika-ke bese uthatha umveva lo engifuna sikhulumeni ngawo. Umveva thanda zami ungumkhulisa pipi ngoba uyali-enhance ipipi lakho lithi. Ngeke ukunike umgqovonga, ngeke ukunike ipipi elingasami, ngeke niyeke futhi ukuthatha irula ulokhu ulikala isonto lonke ngerula. U-enhance ulithi nje, yabo, ukuthi lithi ukuthi fu. Angifuni ukuthi uyithenge i-product bese ubone ukuthi izokwenza umlingo. Nami ngeke ngize ngikudayisele ngamanga ngoba ngijahe ukuthi ugijima uzothenga. Ngifuna uma uthenga, uthenge into oyaziyo, oyicaceliwe futhi iyona. I-product le uzifo zonke wepipi. Uma unepipi elithambile, ipipi lakho alivuki, ipipi lakho lishawa inzululwane, selinokuvuka manje liphinde liyovuka ngesonto elizayo, ithenga i-product le izokusiza. Engifuna nikucaciseleke nikwazi ukuthi before nje ngiye lapho, uma usuyisebenzisa-ke ukha i-teaspoon, ufake ebhodweni, ukha amanzi kubili bese uyacwenga bese uyaphuza ekuseni ungakadli. But mina ngeke ngithi ikha ama-teaspoon noma awu-5 noma awu-10. Upheke nje kube kuningi, ama-teaspoon awu-10, ukha amanzi, inkomitshezi u-10, kubile, ukustrain. Bese njalo ekuseni ungakadli uyayiphuza, njalo ekuseni ungakadli uyayiphuza. Uyabona, uphuze kakhulu namanzi-ke khani uzochama ngoba idila iyesinyeni, unama-ulcer, une-BP, unoshukela, unani. Nawo umbuzo engijwayele ukuthola, uthatha isikhathi esingakanani ukuthi ipipi ubone umehluko. Lalela-ke idala angithi iya-enhance, izokuthi imizimba yabantu ihlukene kuyo yonke i-medication noma kuwo wonke ama-herbs. Kuyenzeka uthole ukuthi uyagula uye esibhedlela, nami ngiphatha into efana neyakho. Uma ngifika mina esibhedlela ngizohlala u2 days bese ngiyaphuma ngiyagoduka. Ufike wena hlala isonto lonke, yabona into leyo, ikusiza after a week. So i-product isebenza ngendlela ehlukene kuwo wonke amadoda. Ingafika kuwena uwuze umehluko within a week, ifike komunye awuze umehluko within 2 weeks, komunye kuze kuphela inyanga azathi hayibo, yazi the only thing engisayizwile ukuthi ngathi senginomfutho than before, kodwa ngakubona okunye. Ngeke ngithi hayi ungayithenga uma ukuthi uyafisa noma uzame enye product. Yabona ukuthi le i-medication ododa i-medication nje vele isebenza kanjalo, yabo. So-ke ayikho-ke futhi thana zami kuwo wonke nje i-medicine, angisho kwibhizinisi lami kuphela, kuwo wonke i-refined ayikho ka-medicine. Ngeke ukuthi uma usuthengile bese uyabuyisa uzothi hayi mina ayingisebenzelanga ngicela i-refined. Esibhedlela kuyahambisa umuntu asebenzise i-medication ashone, uyahamba uyothi ngicela ningibuyisele imali. You don't do that. Emafamasi anibuyeli ukuthi mina bakhona ababuye bangeye bangijwayele kabi. Umuntu abuye athi hayi umehluko ngozwile kodwa bese kuphele inyanga bengifuna ukuzwa ngesonto lokuqala ngibuyisele imali yami. Ngithi hayi, inamba yami ku-081 729 3262, 081 729 3262. Ungangifoneli, ungangixoxeli futhi imlando. Uma ufika ku-WhatsApp ngicela i-product,
uma i-stories wami une-number zama-distributors every day ubuke nala kwi-comment section.